Nina benyathi kandaba impondo zimakopela empondo zimakhenkene siyakhuleka nina besilo libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithonto. The state case is weak or at least questionable. Inkantolo yemantshi ebilabila ihlehlisela uLwesihlanu lizayo isicelo sebail sabasolwa abathathu abasolwa ngokuqhakeza eplazini likaMengameli uCyril Ramaphosa iParapara. Asizukwamukela ukuthi kube khona nanoma ngawubani ozofisa ukungcolisa igama le-EFF nanoma ngayiphi indlela. EFF isimangalele unobhala we-ANC KwaZulu-Natal ubheka imtolo mayelana nokuphawula kwakhe ngendlela leli qembu elixhaswa ngayo nemali. Sihlehliselwe uLwesihlanu lwangesonto elizayo isicelo sebail esifakwe abasolwa abathathu abasolwa ngokuqhakeza eplazini likaMengameli uCyril Ramaphosa iParapara. Laba basolwa ngokweba imali engaphezulu kwe-500,000 nokuyimali engamadola aseMelika phesheya kwelwandle. uDavid Joseph ubeyingxenye yabasolwa okokuqala. uJoseph uziyisena emaphoyiseni izolo. Inkantolo izwe ukuthi yena nasolwa naye uFloriana Joseph bayelamana kanti bafake isicelo sebail. Batshele inkantolo ngencwadi efungela ukuthi bobabili bazalelwe eplazini eduze kwasePelapela. Bathe abanazo izihlobo ngaphandle kwakuleli futhi abakaze baye kwamanye amazwe. Bathe banika amaphoyisa incwadi egunyaza ukuba bavakashele kwamanye amazwe. Bakholwa ukuthi umbuso awunalo icala eliqinile ngabo. The state case is weak or at least questionable and open to some serious doubt. I further submit that there is a real possibility that I might be acquitted at the ensuing trial. Umbuso awuzange usiphikise isicelo sebail. The state has set out strict bail conditions for the applicant, and the state is of the view that the control measures will suffice to monitor the applicant. The state thus has no objection to granting the applicant bail. Icala lihlehlisele uLwesihlanu lwesonto elizayo ukuze kwethule isinqumo sebail. The court will endorse on the J7 to ensure that the minor child is brought to the mother in order to have their dietary needs met. Umelka Emmanuela David ubengekho enkantolo. uDavid ubheke nelinye icala lokushushumbisa imali. Oyisihlalo we-ANC eNorthern Cape uJohn Block udedelwe ngoshwele namhlanje emini e-Appington eNorthern Cape. uBlock wagwetshwa iminyaka eyi-15 mhla ziyisithupha kuZibandlela ngo-2016 ngemva kokuthi etholakale namacala enkohlakalo kanye nokuthola imali ngendlela engekho emthethweni. uJohn Block usebhadle ejele insuku eziyizingulungwane 2,530 wafa kumnyango wezokuhlunyeleliswa kweyimile enkantolo ngomandulo ethi kumfanele ukuthola ushwele. Ngesonto eledlula inkantolo ephakeme yaseNorthern Cape yalele umnyango nabanye ukuthi banquma ukumnikeza ushwele, yasabisa ngokubabopha abenza okuphambene nomnyalelo wayo. Correctional confirms parole placement for Mr. John Figler Block effectively from the 10th of November 2023. Mr. Block was sentenced to 15 years for corruption and money laundering on the 6th of June 2016. This parole placement decision was taken by the Correctional Supervision and Parole Board following Section 73 of the Correctional Services Act. Effectively, this says that Mr. Block is now a parolee and is expected to comply with a specific set of parole conditions. Unkosikazi kaBlock besenkantolo ekuqaleni kwaleli isonto mayelana nolunye udaba lwakhe lomthetho uzwakalise izifiso zakhe zokuthi asheshe adedelwe. We have gone through so much as a family. We've gone through all trials and tribulations. We've followed the law. We've respected, the arm of the law. Isigwebo sikaBlock sizoqhubeka kuze kufike mhla zingama-26 Nhlangulana ngo-2029 kanti ayikacaci inhlelo zakhe njengamanje. Ngonyaka odlula umndeni wakhe wakhala ngokuthi iqembu lakhe lephula ithembiso zokweseka. I-ANC isishicelele isigatshana sayo sembandelo kuzofanele isilandele maqondana nohlelo lokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe emva kokhetho lukazwelonke lizobanjwa ngonyaka ozayo. Phakathi kweminye imbandelo efunwa yi-ANC ukuthi iqembu elisuke lizuze amavoti nezihlalo eziningi kube yilona elithatha isikhundla sokwengamela. Isigungu esiphezulu se-ANC sethule umhlahlandlela ozolawula ukuthi alisingatha kanjani udaba lokubusa ngokuhlanganyela namanye amaqembu
emva kokhetho lwangonyaka ozayo. I-ANC ayijabule ngohlelo enalo njengamanje lapho ibambisene khona namanye amaqembu emkhandlwini nakomasipala behlukene. Bafuna ukuthi liphinde libhekwe kwabusha lolu hlelo. Compliance with the national framework that has been adopted by the National Executive Committee of the ANC, and as part of that we say that it is crucial to review coalitions. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile owayehola isithangami samaqembu ezombusazwe sokubhunga ngohlelo lokubambisana ngoNcwaba uqaqula ukuthi umbiko wesithangami ungelekelela uhlelo olukhona njengamanje lokubambisana kumasipala kanjalo nezivumelwano zokubambisana ezizoba khona emva kokhetho. There was also concern whether you want to rush the framework because you anticipate that in the coming elections in 2024 there will be a need for coalition. Yimphumela yokhetho lika 2024 ezohlonza ukuthi iANC izowusebenzisa kanjani umhlahlandlela wayo wembandela ukubambisana namanye amaqembu ezombusazwe. I-EFF KwaZulu-Natal ithi unobhala we-ANC esifundazweni ubheka imtolo kuzofanele axolise ngalokho abathi kungamagama eziswana awakhulume ngesikhathi kunesithangami sabezindaba se-ANC eThekwini. Lokhu kusho-ke usihlalo we-EFF uMongezi Thwala. EFF, you can see, is a well-oiled funded party. What EFF does, the same funders who fund DA, they fund EFF, but don't put it in our account. Yilokhu Phawula ke osekudonsele unobhala we-ANC esifundazweni amanzi ngomsele. I-EFF ithi imnike umnqamla juqu wayizolo ukuthi yahoxise lokuphawula kwakhe ubheka imtolo. Asizukwamukela ukuthi kube khona nanoma ngawubani ozofisa ukungcolisa igama le-EFF. Nanoma ngayiphi indlela. Siyo-organization evulelekile emphakathini ehlala ngaso sonke isikhathi iveza amabhuku awo kumcwaningi mabhuku. Umtolo uthi ke angeke axolise ngale nkulumo yakhe. Ulihoxisa kanjani iqiniso? Iqiniso phela, iqiniso inkinga yalo ukuthi ngisho iqiniso lengazondwa abantu abayi1 billion. Aliye kuba iqiniso. Kusenjalo ukusebenzisana kwe-EFF ne-ANC kumasipala weTheku kubukeka kusengcupheni. Umabili lamaqembu asolana ngokubeka esikhundleni abantu abangenawo amakhono okwenza umsebenzi. I-EFF ithi ayikasithathi ke isinqumo sokuthi izomeseka na umeya we-ANC kumasipala weTheku uMxolisi Khawunda uma sekubekwe isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bakhe emkhandlweni. NginguSimpiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Mbokele sathi qwayito lokho ngoba sibuya sizokuphathela udaba oluthe. Beyindoda obukwazi ukuthembela kuyona, beyindoda bekwazi uqhamuka kuwena nanoma isiphi isikhathi la ungalindele khona. Ugcine kumenele obe umsakazi wokhozi FM uIvan Sihlophe indaba zokwedlula kuka DJ Amen emhlabeni iqinisekisa ohlelweni lesilo sasekuseni khona emsakazweni ukhozi ivuka Africa Breakfast Show. Asikubingelele sikwamukele embukeli ngobusanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi inkantolo yemanje yasebilabila isihlehliselo lwesihlanu lizayo isicelo sebail sabasolwa abathathu abasolwa ngokuqhakeza eplazini kaMengameli uCyril Ramaphosa iPharaphara. Bukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzona uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola indaba zethu njengoba zinjalo. Namhlanje ithimba longqongqoshe ababhekeleza ukuphepha lethule uhlelo lokubhekana nenkinga yokumbiwa kweyimayini ngokunemthetho. Please have got this. We go in support of the police. Ungqongqoshe wezokuvikela unokuzethemba ngokuthi bengayinqoba lempi ke pho kwamanje ubonakala ungekho umehluko. We will match fire by fire. On the question of whether naming these countries is divisive. First of all, we are South Africans. Lives, property, dignity, safety of South Africa must be priority to us as ministers of South Africa. Sekuboshwe abamba ngokungekho emthethweni abayizinkulungwane ezine kusukela ngoNdasa iningi labo abantu bokufika. Among those who were arrested also are 63 South Africans, 2,739 foreign nationals.
Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uyaseseka isinyathelo sokujujwa kwamalungu ombutho wezokuvikela. These operations is not just to see them, to arrest them when you see them. It's to go where they are and make sure that they are flushed out of the system of doing so. Ungqongqoshe wezokuhlonyeleliswa kwezimilo uthi bonke abasolwa ababoshiwe bazobhekana nengalo yomthetho. Between April and August 2023, a total of 329 accused were convicted of offences related to illicit mining, whilst 8 were acquitted. During the same period, we had 7,351 cases in which accused were convicted of contraventions of the Immigration Act. Ithimba longqongqoshe elibhekele ukulwa nobugebengu lithi angeke libekezelele abantu abangahloniphi umthetho wakuleli. Insolo zesigameko sokudlwengulwa kwamantombazana amathathu angaphansi kweminyaka eyishumi abafundi abayisikhombisa abaneminyaka ephakathi kweyishumi neshumi nantathu ubudala sishiya abazali basesikoleni abafundi abahlala ngaphakathi egcuwa Eastern Cape bekhungathekile. Lokhu kuvele ngesikhathi abezenhlalakahle benomkhankaso wokuhlolwa isikole. Kuvulwe icala lokudlwengula, isulu izothola ukwelulekwa ngokwenqondo. Imeko engaqhelekanga nemanyukunyezi eyothusayo nelihlazo kumzi wephondo laseMpuma Koloni, izenzo zokuxhatshazwa kwabantwana ngokwesondo nezishiya abazali namaxhoba bethandabuza ikamva labantwana abasebancinanana, bonke abatyholwa namaxhoba ngabantwana. Uthe kasoyivuma ke lento uNonhlanhla sode ayithethe wachaza nabantwana ababini bale dolophu yakowabo ahlala nabo babini babizwa bayicula yonke ngoba omnye uneminyaka esi-7 uneminyaka esi-8 zingelosi ziyayichaza ke yonke ezenziwe ngalamakhwenkwe xa belila ngenxa yokuva inhlungu bavala imilomo ngalamakhwenkwe. Esi sehlo sothuse umzi wonke weliphondo. Savula icase emapoliseni, savula icase lapha ngaphakathi. Okwesibini abantwana abazali babantwana abachaphazelekayo baxelelwa ngaphandle kwalonto sifaka imilomo kunye nethuthuzela care center so that abantwana bathunyelwe phaya bafumane uncedo ngakumbi khona ukuze baluleke kwezimilo. Iinkokheli zasekuhlaleni zifuna kube khona ukungenelela ukuphelisa lo mkhwa. Kuzafuneka sisondele ncakasana kwesaseganeko ukwenzela uba siyinqande ingaqhubekeki nakwezinye mhlasazi i-private schools ezikhona around. Amapolisa aqinisekisile kuba avuliwe amatyala okudlwengula yaye lenyewe iyaphandwa ngabakwantsasana. Ndinkululeko Nyimbiso, iindaba ze-SABC eButterworth. Kugcine kumenele obe umsakazi esteshini ukhozi uIvan Sihlophe indaba zokwedlula kwakhe emhlabeni iqinisekiswe umphathi steshi uSibonga Ngcobo ohlelweni lwesidlo sasekuseni ivuka Africa Breakfast Show. Ilokhu ingenile imiyalezo yenduduzo yabalaleli kumsakazi wokhozi ongasekho. uIvan Sihlophe usebenze emsakazweni ukhozi FM cishe iminyaka engama-20. Uke wasebenza ezinhlelweni zezenkolo nezezemidlalo kulesi steshi. uSihlophe waqala umsebenzi wakhe wokuba intatheli emsakazweni womphakathi ngaphambi kokuba umsakazi kuKhozi FM. Uchazwe njengomsakazi osebenza ngokuzimisela futhi obezidela ngokuqeqesha intsha. Ukudlula emhlabeni kuka-Ivan Sihlophe kushiye ozakwabo beshaqekile. Nje uIvan siyomkhumbula kakhulu ngokuthanda umsebenzi wakhe engathandi la kwi-department akuyona kuphela kepha elekelela namanye ama-department. Uyakwazi ukuthi aqondise kwesinye isikhathi uma kukhona la uphambuka khona emoyeni akubizele eceleni ukuthi hayi akushiwo kanje ukuthi kushiwo kanje. Kimina kube buhlungu kakhulu because akapheli isikhathi esingakanani kade sishiwe uSicelo Mbokazi obekuyibona abangani bami ababili and manje sekuyena. So siyomkhumbula ngento eyiningi ubeyindoda obukwazi ukuthembela kuyona ubeyindoda bekwazi ukuqhamuka kuwena anoma isiphi isikhathi la ungalindele khona ngibe nenhlahla yokuthi ngiye kuye isukini lwayizolo before sizwe lezi ndaba namhlanje and we prayed and I can feel ukuthi even though bengezwa bengathi khona into ayizwayo because bekhona unyembezo lodwa oluvelayo. Ukhozi FM luthi uSihlophe uzokhunjulwa ngokuzinikela neqhaza alidlalile kulesi steshi. Uthe esuka ka-SABC Sports wangena kwezemfundo kwa-SABC Education la asebenza khona waze washiya emhlabeni.
uIvan sisebenze kahle kakhulu naye ube umuntu oyimisele kakhulu oyinikela kakhulu umsebenzi wakhe besimthanda kakhulu nomlaleli bemthanda kakhulu Ivan ubaziwa nje kakhulu njengomuntu othanda ukuhleka. Amalungiselelo omncwabo asazomenyezelwa umndeni. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kuyodela umakhasana oyibona ibulalana kusasa emdlalweni weimbangi ezinkulu zaseSoweto iKaizer Chiefs neOrlando Pirates kuwe-DStv Premiership enkundleni FNB Soweto. Njengamanje sivakashelwe abalandeli bamaqembu omabili, uMasilo Machaka owumlandeli weKaizer Chiefs kanye noPhilip Jwaga owumlandeli weKamagebhula. Bafethu asimbingelele sinamukele ohlelweni. Ngiqale ngawe Jwaga, ubona kanjani umdlalo wakusasa? Umdlalo wakusasa sabalandeli umdlalo lo esizothatha ukuthi iSoweto Derby is the biggest game in Africa and in the world, of which thina njengamanje sesiyazi ba iDerby nakusiqhatha nocoach. This is a war between supporters and coach. Remember ucoach ongayiwini iDerby game almost abalandeli abamthathi serious. That's why ke sesiqhamuka nemithandazo ukuthi manje iplamba lethu lisebenza ngendlela ngokuzikhandla lifixa lapha nalapha. Tomorrow sinethemba lokuthi hayi u3 point uzobuya nawo njengawakwazi ukuthi awine ngama penalty eshaya ikhosi. Manje kwakuyi knockout leyo. Manje na sifuna alwe ku3 point sikuthole. Sizothola ke lo 3 point because the enemy number 1 kakhulu and Kaizer Chiefs launch is back. Shukuthi kuyafiwa ke kusasa. Kumele sibheke into ezima kakhulu kusasa. Yeah, Machaka nangu mfowethu ethi la engathi kusasa ezakho izokhala ngaphansi. Ubona kanjani umdlalo wakusasa? Yeah, ngizothi before ngiqala ngayo ngibingelele ababukeli emakhaya nawo bhuti futhi and indaba zobuhlungu zakaSihlophe sithi duduzakane umndeni wa Ivan condolence to colleagues and family and everybody. Siyabonga. Yebo. Umdlalo wakusasa is 3 points for amakhosi ethu nasimisela kakhulu yazi sihlezi lokho leseshaya iPakaneya and iPakaneya mawubheka nje kuloko number 10 tunaso ku number 7 sho ukuthi ngamanye amazwi ubona they need 3 points more than Kaizer Chiefs, but into ibalekile ukuthi thina lapha emuva kumele ucoach wethu uJohnson kumele ahlanganise yonke into akhulume nabo idefense yethu especially goalkeeping department senzela ukuthi singavula lapha emuva senzela ukuthi kusasa vela sithole 3 points. Ngiyathemba ukuthi kusasa vela singayishaya iPirates. Jwaga masibheka iligi iDStv Premiership ubonakala usemuva uyibhakabhaka cishe ulele lapha ku number 10 amakhosi athe kuba ngaphezudlwana emidlalweni na udlala nobabili yakushaya iChiefs. Ekubangela ukuthi sidonse ngegiya lika diesel ukuthi iPirates kuyaba busy neMTN 8 of which endali cup bese sivalele kwiCapnet kumele sidefende lena entsha ecreatwe uMTN. Ngempela sikwenzile ke lokho masibuya lapho sabuya sesibonte igap ese akusiyona le ndawo yethu namanje ke iplamba lathi maliqala so la gcina seliphuma position 2, but now we want to claim number 1. Angeke ke Chiefs ihlale ngaphambili sibe ngemuva, we have to sibe ngaphambili be ngemva njengezingane sidonsa ukuthi ingane zethu kumele zisibheke ngalo singemuva, of which tomorrow is a real do or die game lapho sibheke ama Sparks. Remember iform yalama team idropile, especially iPirates yethu sonke umuntu idrope ngenye indlela esingayi understand, but tomorrow asifuna ama-excuse, sifuna i-win. Ama players awethu ayakwazi akwenzayo, uzakhele liphasa uyazazi ukuthi unesini kwasakhe semihla ngemihla sokushaya iKaizer Chiefs. Ngapha sino Romeo, King Romeo Erasmus nangu launch and kunabo Ndlondlo phakathi kunabo Khetlen Makhaula kunabo team engiyiphethe the team. Machaka ngize kuwe mfowethu nje awusonge ubona ukuthi kusasa nizowina ngamagoli amangaki nanokuthi ubani obabona bengashaya amagoli. Ya iPakaneya akumelanga weshaka amagoli amaningi nje, kumele nje seshangulo lodwa nje kuphela and siyazi ukuthi kubani kusasa yazishaya iPirates because baphethe abadlali kahle asinawo, but usayile mawumbona nje abomodi bakhona abadlali bethu basimisela kakhulu ngoba neno coach uJohnson uyazi ukuthi kumele ashaya iPirates ukuthi isitulo sakhe singashisi kakhulu. So kusasa iPakaneya abalandeli sicela nje bafike ngesikhathi FNB Stadium bazobukela umdlalo kahle kusasa mfana 1 goal to nil.
Jaha uthini wena usugoqa? Mangigoqa ke ngiphinde ngibuyele lapha kuyi-pick up uMashaka ekuthenini i-colleague yenu u-Ivan Slophe ifamily bonke nje abafowethu bebesebenza SABC. U-Ivan Slophe omunye wabafowethu benokusibiza siye kuKhosi FM sithi dudu umndeni nezihlobo nedolobha la ngakubo eHarding sithi dudu nesigodi sangakubo kamace sithi dudu bonke abafowethu siphinde sibuyele futhi kwiqembu lamaZulu belekade litshala izolo ubonga intuli ukuthi nalo ngokunjalo sithi dudu kubona abaphathi nabadlali bebonke uma kuyabonakala ukuthi kwisport kusafike ifele emnyama kodwa sithi inkosi uyapha inkosi uyathatha zohamba insizwa zosale sibonke kusasa ke mangibuyela kwidabi iships angithembisa lutho ngithembisa nje isibhaxo kuphela futhi bazokhala elingenzeka bashiye i45 minutes kube yethu sothi sisilande esibili sobe sesisodwa eFNB uyahamba ucoach kusasa iplamba liyafix uyahamba likhona namiqembu engililandelayo ku-DStv Premier ngiyantshela mangabe siseyitolo kodwa umdlalo ngiyathemba uzohamba kahle asibonge bukeli emhlahlo simo sezulu yalandela ngemva kwekhefu siyabuya Nditanditane ididinsuku namhla kwandaba ebuya phesheya uzulu nendlunkulu babelinyanga kusasa kanti inkosi efike ngayizolo ziyaguqa mbukeli ezosuku kusasa ekamagebhula namakhosi yolalibona.